Hello and welcome to Mzansi's Funniest Videos. This is Davis, guys. I'm back with another video. Please subscribe if you haven't subscribed. Please enjoy. Comment there. Aware. I can thank Tina Janga Capulelo Bizana or baby power to a want. Baby new, baby new. Oh, I don't believe what's in a jola. Balava number 2. Injar Peswe Kanda. Injar Peswe. Manje before utshone nami ubusutshone nabantu abangaki uyibuzela lonto. Ngifuna ukwazi ukuthi bangaka abantu osuke wathi kubo. Awuthu. Uyibuzela lonto. Ngifuna ukwazi ukuthi bangaki abantu osuke wathi lonke kubo. Ukuthi bangaka abantu aseke baqhamuka kuwe. Izokwenza ulala usuthe ebusuku. Izongenza ukuthi ngazi ukuthi yonke lento ozobuyisho kimi during uzobe ungaqala ukuyisho kimi kade kwasa bayishe the same thing during bathu. Hayi man, ngiyabuza uDodi. Hayi ngiyabuza. Hayi uDodi. Akona uDodi. Wena shona ukuthi bangaki. Hayi uDodi. Mina ngizobe sengicalculateela ukuthi ngizoficane during. Ngithola abantu babetha iZimbabwe labantu ebalibetha bayalimura. Steve ayingiyafika ngiyalamula mina. Hayi bafundisi nasidala umuntu nimbetha. Asingcono nibiza amaphoyisa. Yey! La ngijikela iZimbabwe. Wathi wena sesi utola mpakato sichayela mina kamnandi. Wena wathi mabiza amaphoyisa. Zayikhipha ama-passport mama Afrika la. Illegal. Kubekani nemphakathi nizijayele mina. Abantu abayi2 abashonile kule coronavirus usuzwile. Mina nguzulu igama lami isibongo nguzulu. Zulu. Ngumusika. Ngisho ukuthi uzwile ukuthi iSouth Africa iconfirmile ukuthi khona abantu ababili abashonile eWestern Cape because of ivirus. Uyazi mina mangicabanga lezo zinto mama zibulala abantu abaflyayo thina asifly sila eMzansi waya. Uyazwa ngithini ngo iANC isilethele ama-foreigner eMzansi yiko kunalezo zifo mina ngibelieve lapho ngabe icosha bonke labantu ihlulwa yini ukubabopha bayemakuba. Okay. They are sick others here. They have a low through. What is now? Okay, and the other issue you spoke also about. First and foremost, we are used to stay outside. 2 million. The cause of it, some of the structures, there are like this one. It That guy is concentrating. It end up. He wants to understand. Dad, ndikhulumeni manje. Yakho masingingaka intoni ngakakuhleli. Kuhlupheka kanjani? Kuhlupheka ngibheka umsebenzi manje. Akho umsebenzi njani? Ungachazi into kuba mjabu usihlupheka ngantoni ngetrol uzidosa netrol umsebenzi awukho and ungekho umsebenzi nje awunakutya xa ngabe kunamhlanje kuvalwe waziclap kuvalwe nantoni awazi boma utentoni. Ndiyazamela phela ngikhothela. Kaphapha bathini kanje nanganjani. And I hope le ndoto nayo manje iyogcina. Kunini uhamba imizi yabantu lokukhumula uhamba imizi yabantu lokukhumula. Leyo ndoda yona kunini If you ever nayo. feel unqualified for a job, I want you to remember South African politician Nzimande said this. We were launching that new breathalyzer which will be able to test and tell if there is blood in your alcohol within 10 minutes. In Sesotho, how do you say Ubabunzimande? Banana and bananas? Banyana. Di banana. What about their home? Mahababona. Habobona. And butts? Dibun. So how do you say these girls are eating bananas with their siblings butt naked at their home? Banana bana baja di banana le bana babo bona habo bona bali di boom. Uyakhumbula uhleka wenza amajokes angahlekisi uyoboleka imali kulowo muntu. Ngikhumbula kahle kamhlophe. Wakunika ngenhliziyo enhle. Wanginikeza imali yakhe kuphela
Hliziyo enhle yasala ngakuyo. Iphelile inyanga uholile buyisela leyo mali ngaleya energy leyo wayithatha ngayo. Angina energy mina mangiholile. Usmile njengoba usmile namanje. Ngangihleka phela ngoba ngangilambile. Ngisuthi manje. Ungafika usumdubu usuhlinile ngathi uyasukela. Vele uyangisukela. Wayenginikela nini imali? Wayenganqabi ngani ngoba kumele anqabe. Wawubolekiwe, wawusiziwe, hambisa imali. Ayikho imali engizoyihambisa mina. Akabuyele la eyoyilanda la ayithathe khona ezengiboleka. Anginamali mina engizoyinikeza umuntu. Sengayisebenzisa. Uma ukuthi usukhohliwe Ncese ngiyakukhumbuza, hambisa imali. Ayikho imali engizoyikhokhela umuntu wanginikeza ngamkhombe ngaspam. Hambisa imali. Yena wangiboleka imali ngoba yayihleli ngethi lutho ingenamsebenzi walutho kuye. Mina inomsebenzi njengamanje enawo. Kufanele ngibe nje nemali ethe xaxa ezobihleli kimi ngigadile. So angikwazi ukumkhokhela. Umhlola. Abantwana le China babhizi ba designer amawashi ba designer ama charger ba designer omncane use crash use design phone. Bayenza ama robot. I-cheap bayenza babancane. Hayi. Thina abantu abethu bafuna amagumba. Usifuna amagumba. Asifuna amagumba. Bro, sometimes all it takes is for you to be in Boksburg to realize that your life is not on track, bro. It's further. It's technical for the bros who live in Boksburg. I can't speak for you guys. But for everyone else, bro, that's all it takes. Boksburg, the East in general, bro. You just realize, oh no, man. What am I doing with my life? How did I end up here, dog? I need to do better. I haven't achieved the things I foresaw myself achieving in life. It's a place, man. What am I doing in the East? Boksburg specifically as well. Nice and quiet. Young? Manje amantombazana ake nichaze kahle. Ngoba makathi young uzophetha. Senothatha lo mkhuba ukuthi nizophuza nathi lapha emathuneni nasigubha. Niyaphuza niyagubha. Nize nizohlala nathi nje lapha emathuneni nasigubha lokulandelela lo mqombothi ngoba phela sinika umqombothi lapha. Hey, asiyazi le ndawo. Yo. Ngicela ukuyizwa. Nakhona ke senifikile lapho. Hayi umlomo nuvale enenasiphazamisa thina siyagubha lapha. Baloku babuka amathuna. Leli ngoba ngathi ithuna la opa. Umnyathi hayi cha yile impela. Yekodwa bo opa ngaloku ngalaleli. Opa kwathiwa kayi clinic buka la kalele khona manje. Hey. Ba identify amathuna. Awubuke nje ithuna lamzo wakhe nale lapha. Bomzo wakhe into bebayigeza bebagqoka kahle. Buka ithuna lakhe nalalo bhokile lishone phakathi. Umthetho wakhona nisuke nizokwenzani lapha emathuneni. Thena uthatha lo shuni. Yong. Hayi mina ningidlulile. Yong. Seyina nimethe umgodi. Hayi phela ningamgubheli kuze akushone phansi kusaza uvukwa. Hey. Nase nigubha kangaka. Nani phela ngathi anithamcabangeli kusaza uvukwa. Nifunani lapha emathuneni la khona. 8 feet under. Young? Mina nje mangabe sengishonile ngiyanicela. Hawu, ningikubhela umuntu kuze kufike la ngasefikeni. Hayibo. Mina nje mase kulanga ngasemadolweni ku right. Ngifuna kusheshe ngivuke la sekuthiwa kuyavuka. Icilongo ngifuna kulizwa kuqala. Hayi, imvula yondlula kawe. Angeke ngisavuka. Yong. Futhi nje ngendlela nikubha kahle ngakhona mina ngicela kugujelwa ngini leso sikhathi lokuphakamisa lo mqombothi. Hayi bawenzile lo mqombothi labo mama bawenzile shem bawenzile. Yazi ngibona ngendlela ninamandla ngayo indlela enikuba unoshukela ukuthi lo mqombothi unepower unamandla. South Africa siyaphi nalento kanjani? Manibona lo bhuti lo ngamnezi number yami. Bhuti kokhulunywa ngaye yimi. Ningibuzele yena kanti uyicela mengeke sebenzisa.
Usho ukuthini mawuthi mangeke ngiyisebenzise? Ilahlekile. Ngoba phela ihlobisile efonini yami. Iyona into engangiyicelela yona. Uzohlobisa ngayo efonini yami. Hayi bosa WhatsApp ngalo kwakufona nje. Kufone bani? Ubani kanti ofuna omunye phakathi kwami nawe? Ubani omuhle phakathi kwami nawe? Angikhulumele naye bandla please. Athi umuhle kudlula wena. Awumuntu bo. Yabona mina ngathi mangibona wena ngacabanga ukuthi mangingathola kodwa phakathi kwakho nenamba ngabe kufeziwe. Ngase ngiyacabanga ukuthi inamba ngeke ingicele imali. Inamba ngeke isabawela ama-wings. Inamba ngeke isho ukuthi iseJapan. Ngase ngibona ukuthi 1 + 1 is 2. Ngacela inamba. Ngayithola into engangiyifuna ngaphuma kuwe. Inamba. Wena makuya ngokuthi wena owufuna mina. Kwangimele uyicele yami inamba. Uyithatha ungifonele. Hallelujah. This machine you see 2025 M4 competition. Hey, it is not mine. It is ours as a church. Amen. Amen. Pastor, can I drive it? No, my brother. Ow. You said it's ours. Yeah, guys, thanks for making it this far. See you in the next upload. Please subscribe. Presenter GTP, nigga, get the bag. Yeah. Hello, hi, Ndombi. Kamalamung Prip, we hope you find Dom. You're smart, lady. Working underground, I really wanna make you mine. Can't nigga number. Wanna call you back, pange kora passing like a last. Fail and lose the trust, but in 30 passing, not our yas. But then 12 o'clock, cancel Tulumwas, presenter GTP. I'm the man, Diminzulu, Senali tube. Says on Lake Poopa, Sozen Yakuku, Confesso Fik, Slambi Kala up, then he say into Santaru Cruz, supporting Zaknika, no Bumbalim Nani, Ketibus, Funi photos up, Tamsendel, Paran Visible, some daily video call, Pango 10, Candy Pass the move. What to funny date, when you move a telephone late, Tabu Boni date, Tani Chong and Homes and Karen Pay, Panavu Homes and Genespan, so Nabongi too. Fugek said, Tani Chong phone, dynamic the calls and the call show, Patin Latin Sas Fikile Paco 4, Kungo 6, Akavula Mall, no book thing alone, had a quick part, Pango 9, Namonel, Tabin Puma was sent in new location in Namsendel, Satibana Questa Sport, Chinu Gela Castle Hot, Namfage Rescue, wait if Nicky Sneaky menu, one moves and funa known, it's so simple, get it's me and you, your moves sell alone, that you white, or can you sell it juice? She couldn't choose or Tula too, but I really knew I'm the only option in the room that she'd really choose. We had the wine, then I was uketa so damn net. Chit chat going and a conversation flowing. I was happy because the Lambi, Wangoben Pumeka in Nadi Ganji, be sent coming, and sit and turn to theatre so that two Kanyam cafes, Manesin man Kamis, Manesin man Kamis, Aingas Yoko Kujam, Veles Pakish, Tesham one wet the ear change and Atikle Kuban, 50p. Now it's time to pay. It's 1.8. The Chongam Swain holding to the pill, and she looked away. I paid anyway. Now I'm asking her to take her home. She agreed. Goosebumps of feeling on the exit door. Safika Pan, Gelun be healed. Wogunzimu Mutingu hike. Onayazi noni, I'm busy Upa, Niwana Zintoni 21. But I'm Guazu Kuba, flow deep. The Munzulu, Yizukuba Guazu Kuba. Upa, Ayosteka, Safika safe, Safiganzi, and Yen, Yabba.